Nibingelele nginamukele ku Thabizolo-TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele usubscribe button ukuze uthole zonke izindaba. Dr. Khehlelezi versus King Bhaka eringini sekuqhubeka umsindo ezinkundleni zokuxhumana ngemuva kokuthi inyanga edume ngokubhula iqeqebule ikhiphe ivideo enkundleni yokuxhumana uFacebook nala ibikhombisa ukudina kwayo ngenkulumo eyashiwo uKing Bhaka nzama yokuthi le nyanga edumile ayisenawo umuzi emhlanga nowindawo eyaziwayo ukuthi kuhlala abadla izambane likaMpondo kuphela. UKhehlelezi ubize uBhaka ngentatheli waphinde wathi ulala namanye amadoda okusho ukuthi ulala nabo ubulili ofana nobakhe. Uphinde uKhehlelezi wafuna ukuthi baye eringini benobhaka oyowina lapho uyothola imali isamba sayo asidalule ngokuthi u100,000 kanye namasponsor futhi ayomnikeza imali oyobewinile lapho. Zizweleke ku video ezikhulumela uDr Khehlelezi. Wempo kanzani ake ukuphendule ngoba usukhulumile yonke leminyaka lokungicukuluza ungicukuluza. Lalela uyintathelo wena uyona inyanga. Okokuqala lo number 2 wena ulala namadoda. Ngiyakwazi konke lokho. Ulala namadoda. Mina ke ngiyinyanga lalela akasenze kanje. Asithi ake ngiyacela nginama sponsors ama-brand amakhulu. Uma ngempela okuyinsizwa ake ziye eringini singaloke sithola abantu impilo ake siye eringini siyohluba ngesibhakela oyowina uyothatha u100,000 nama-sponsor amnika imali. Mina nawe ngiyacela mfowethu sengikucela nge-challenge nje manje sike siye esibhakeleni manje sibeka ama-bodyguard sike siye encindini ngoba imizi cha isasekhona ntatheli yamanga awukazi ngufonela ungazi qamba amanga lihlazi. Ilokho nje ngeke ngiphinde ngikhulume futhi angikhulumi mina ngoba ngubaba wena cha uyintombi yamanye amadoda ngiqedile. Ngemuva kokuthi inkulumo ebeshiwe inyanga edumile uDr Khehlelezi eyisho kuKing Bhaka ifikile ezindlebeni zika King Bhaka ube esaziphendulela. Zizweleke ku video elandelayo. Yebo sanibona igama kuBhaka isibongo kaNzama cha. Ngithi ake ngiphendule le ndoda le. Usigujana. UKhehlelezi ngoba nakho kungazi ukuthi uyangichallenge uma ukuthi uchallenge mina. Ngithi kuyena ke mina King Bhaka anginankinga nokwenza ifight beyifuna ifight kodwa into engeke ngize ngiyenze eyokuthi kuthiwe kuzoba namakhamera kuthiwe kuzoba nama-sponsors kuthiwe kuzoba no referee angifundi yonto mina ngumuntu wengqinamba. If yena ukuthi ufuna ifight nami ifight engiyivumayo ifight ethi asambe angithi thina silapha abantu silapha entabeni silapha empophombeni silapha emanzini kulungileke asambe siye entabeni thizini aphathe insizwa eyizosala phezulu egqumeni mase kwehla mina naye sobabili sehlele phansi sobabili singayiphethe ikhali bengayifuni ikhali sifike enzansi ngimshaye ngaphela kuyintwana fike ngimshaye enzansi ozophuma akekho ozobe lawo elamula lapha phela mina ngudlala umdlalo mos if kuthiwa kuyaliwa kuliwe akekho ozobe lamula ozowina yilo ozophuma ezombona insizwe ezisala entabeni eseqhamuka omunye kufuna sale efile. Kodwa makuthiwa kusazodlala amanqindi kubizwa amakhamera kubizwa iziponsa hayi mina ngikho ke lapha. Ifight mina engiyivumayo ifight yokuthi akaphathi insizwa lezo nami ngibe nezinsizwa ezizosala entabeni ziyomukela lozobuya lapha enzansi. Iba njalo ke impi yepower ngoba maba sesobabili kuzovela ipower yakhe kuvela ipower yami akekho ozophazamisa. Ipower ezowina yilezo kwazi ukuphuza igazi lomunye. Yileyo mpi ke mina ngiyivuma. Leyo ke ngisho ingaba Monday ngiyayivuma. Kodwa le kuthiwa kuzoya emaringini kube nama sponsors angiwadlala lawo masimba mina. Khohlwa. Mawunyanya futhi ungamana unyanyeke lapho. Mbukeli
Uzizweleke izinyanga zombili zigadlana ngamazwi. Ngokwakho uma igcina iphumelele indaba yokuthi ziyolwa eringini, ubona kuwubani ozohlula? Asihlangane kuvidiyo elandelayo ngokuzayo. Ungakhohlwa ukucindezela u-subscribe button uphinde ushiye umbono wakho ku-comment section. Izandla zedlula ekhanda.